Ngisacela ukubingelela nguMangothobane. Isangoma esiphula onyezi ezinye siphula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ezibomvu zamadoda. Villager labathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. La ngizoke ngichazela. Ngizochaza ngani ngenhlahla. Nangokugeza. Methu umuntu ufuna into zokugeza, nomuntu ofuna inhlahla. Sike sigenela. Awukwazi ukufuna inhlahla ungakayitholi into zokugeza. Awukwazi ukuthi uthi wena hayi mina ngizofuna umuthi wenhlahla noma ngizofuna ibhodlela lenhlahla kodwa awakayitholi izinto zane zokugeza. Isizathu sokuthi kufanele uqale uthole zokugeza ukuthi ukugeza kuzodiliza izinto ezivimba inhlahla kuwe. Angazi noma ngezwakala. Uma uzofuna izinto zokugeza, igezo ziqaqa izibopho, kunezigezo eziqaqa izibopho ma uyinto zakho ifasekile. Kukhona abanye ethola ukuthi umuntu udinga into yokugeza kuphela bese into zakhe ziyavuleka namathonga kubo mase yavuleka. Yabo. Umuntu uma evalwa uvalwa ngani ngokungcola, kuthatha imithi engekho right, imithi ezokuphambanisa nani namathonga. Yabo. Kanti isigezo zisusa ukungcola nezinto ezikuphambanisa nani namathonga. Ubokuthi ke mawufuna umuthi wenhlahla uqale ngokugeza. Kubalekile ukuthi ugeze. Nangaphandle nje mawufuna umuthi wenhlahla kumele uhlale uclean ugezile. Angisho ukuthi uzothatha amanzi ugeze nakho lokho kuyakwenza clean. Kodwa kukhona lokho okugeza kuze kugezeke ngisho imimoya yakho ngisho nenhlahla yakho nezidalwa zakini. Inkulumo yami lapho ke kutheni ke kuba kuhle mawufuna into yenhlahla uqale ngezokugeza. Qala before ufuna ezenhlahla. Kukhona nabanye ethola ukuthi umuntu ngifuna umsebenzi, ngifuna umuthi womsebenzi. Fanele uqale ngezokugeza, ugeze wena, ugezeke, uthandeke. Kusuke izichitho, kusuke yonke into ekwenza mawufika ebantwini wena ube nesidina. Kumele uqale uthole into zokugeza before uzothola ezinye izinto zenhlahla noma ezomsebenzi noma ngezani. Mina ke ngike ngisho ke abantu ke mabefika oqala bayazi abanye ngithi qala uthole into yokugeza ngoba manje angeke uthi wena uyaclean endlini uqhamuka nje endlini usufaka uphorish ungakazi uzoshanyela uzukorobhe. Akwenze kanjalo. Yabo. Nemimoya iyadinga ukugezwa, nenyama iyadinga ukugezwa. Yikho ke ngithi ke kufanele ukuthi before ukhuluma into yenhlahla qale ukhuluma into yokugeza. Omunye uzothola ukuthi uzogeza ethi uyageza ivuleke inhlahla yakhe engasayidingi into yenhlahla. Yabo. Yikho ngithi ke kubalekile ukugeza, ukuthola izinto zokugeza, udelize amathunzi yonke imimoya emibi. Qala before uzokhuluma ilanguage yenhlahla. Thokoza uMangothobane.